Uma usindisiwe noma sosindisiwe, isisekelo or the foundation yokusindiswa kwakho kufuna kube nguKristu. Ngoba uma ifoundation yokusindiswa kwakho kunguKristu, uKristu uma kuyifoundation yokushintshisa indlela, okusho ukuthi indlela owawuyiphila ngesikhathi ungakaphendukanga, ngesikhathi ungakasindiswanga, uma isisekelo kunguKristu uhamba ngendlela yena afuna ngakhona. Elithi izwi likaNkulunkulu bheka okudala kundlulile kodwa buyaqala okusha. Ngamanye amagama, uma uKristu kuyisisekelo sokuthi wena uphenduke, uKristu ukuhambisa la yena afuna ukuthi wena uhambe khona. Wasindiswa uKristu eyisisekelo sokusindisa kwakho, wenza intando womuntu oyisekelo sokuma kwakho ukuthi usindisiwe njengomntwana kaNkulunkulu. Okusho ukuthi ngamanye amagama akusaphili mina, kodwa lo engamkhetha kuyisekelo sempilo yokusindiswa kwami, nguye manje osophila. Kangisaphili mina, I no longer have own desires. Okusho ukuthi uma kunezinto ezifunekalako kimi, uyilo engamkhetha owayisekelo sokusindiswa kwami. Ngamanye amagama bazalwane, uthi uma usindiswa usazi isekelo sokuthi yisiphi isekelo esicubulukisa insindiso yakho. Baningi abasindisiwe kodwa isekelo sabo ngabapostoli, baningi abasindisiwe kodwa isekelo sabo ngabaprofeti, baningi abasindisiwe kodwa isekelo sabo ngabafundisi.